Angalimala ngisemncane emfuleni. Shuthi ukuganga Nhlahle ukhulu ugangile Nhlahle. Hayi. Angiphuma ukuyokha amanzi ngashibilika lento ehlaza le ngashibilika. Kuthiwa yini ingubo yamaxoxo? Intshelelezi. Intshelelezi. Kanti kuphi ukhulela emakhaya nani? Kanyuso eBorder City semafamu ukuthi kuyikona ukuthi phela sekwakhiwe kahle kodwa isemafana eqadi. Yeah. No, hayi. Nina bendlondleni ophapha ekhanda kaMenzi indaba lo muntu omemezayo memeza ngathi yakhalela ilothi igula lika Jamal chithekile awu nina bakaMbhudu ubomvu namuhla siphethe inkosazane okuyiyona ezosilandisa ohlelweni iHow I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sisuka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi sibhula umlilo lapho ungakafiki khona sivala imbobo yokungena sivula imbobo yokuthi baphume nizongixolela ke namuhla ayi athi angiphilile kahle kodwa sengithemba energy yalosisi lokuthi yona ezongibuyisa khona egaming namhlanje bekuthi ngeke ngize ngisebenze kodwa manje kuyaphoqa inkosazane isihambeze yafika ubani lesikhuluma naye uma ungasilandisa nje ubani igama lakho isibongo ukhulelephi ufunde pha amabanga aphansi kuze kuyophumela waphakeme ubungumuntu onjani kwenzeka kanjani ukuthi isibhamu sentombi esinjengawe sigcine siphelela emgaqweni igama lami uKhomsile kwaKaNdlovu Gatsheni boya benyathi Kanyuso ukufunda uprimary ngifundele eMaritzburg eWoodlands high school ngifundele khona futhi eHayton ngifundile nginawo grade 12 nginaso certificate ngaphasa ngo-B ibachelor ibachelor nje leli ngihleli nalo yini uthanda ukuhleka kangaka hayi ngithiwa sengindele hlezi ngihleka nje hlezi ngihleka yini awuhlekisa kodwa lento enibhemani hayi hayi kunzima phela ukuconfirm indaba yenu ungezisa mhlawumbe nje sikhuluma nawe useThafaland umthetho wami indlela engidalwe ngayo yeah sekuphelile ukuyichaza phela suke wangiphazamisa ngithi wena uphazamisile okay high school ngifunde eHayton eMaritzburg bengihlala kuma social worker ePC Children's Home ngesimo sokuthi uma washona ngisemncane 2004 ngangina 12 ngakhuliswa ama social worker ngathi sengina 18 ngaphuma kuma social worker ngahamba ngayohlala komalume Kanyuso thema ngihlala komalume ngehlale ngizama ukufuna umsebenzi uma mncane wami uthe uqashe intuzuma nomkhonyana wakhe wangifundisa ngafundela ukuba i-social worker for 3 years ngafunda unyaka owodwa thema ngifunda unyaka owodwa ngahlangana nabangani noNduna uDumsilo wele sabhema ugwaye saqala sahamba amathaveli saphuza sabhema insangu kwathi kusenjalo kwafika ukhazini wami uSiyaye ezovakasha theme evakasha asebenze Hillcrest eMarken B theme esebenze eMarken B kanti uSiya usebhema iwunga angazi ukuthi ubhema iwunga siloke sibhema ngithi sibhemani insanga athi khona insanga efikile iPurple Haze athi ngibhemisa iPurple Haze hayi siloke sibhema uthi ngenilanga kulesihlanu ahamba uSiya eMaritzburg kuma wengane yakhe hayi ngiqale hayi ngigule ngingazizwa nje kahle hayi usisi wami umbali angiphuzise oma grandpa Panada alikho nje iphilisi angangiphusanga lona hayi akwenzeki lutho ngiyagula hayi ebusuku ngingalala ubusuku bonke kusigulu kuqonga umgqibelo ngiphalaza sengisaphalaza kanjalo ukuthi ngabo 12:12 ufika umngani wakhe uNhlaka uzombheka shuthi akazi ukuthi useMaritzburg uma wengane yakhe abhema naye emsebenzini mefika uNhlaka ngiyagula
athi yena awukho yini unani ngoba ke bangibiza ngokhuma benginqamulela yeah athi awunani ngithi mina imfenhlaka angazi ngiyagula athini athi ushawo arrost ngithi mina ngishawo arrost athi ngithi hayi ayikho leyo nto nhlaka yini uarrost athi hayi wena ubheme iwunga ngithi ayikho leyo athi ngiyakutshela ubheme iwunga ngithi ayikho leyo athi yabo la madam la wahleze efika noSiya plus ufika nawe esama ready vele kusuke kuyiwunga sibhema naye emsebenzini ngithi mina inhlaka uSiya ngeke azayenze leyo nto ukhazini wami ingane kaMalume ngithi ngeke ayenze leyo nto athi ngiyakutshela letha la u20 hayi anginayo imali ngihambe ngiye kwiShubek usisi wami ke ekhaya imali yakho uyifaka kwiShubek yabo yeah ngihambe ngiye kwiShubek kasisi wami mangifika kwiShubek kasisi wami khona 1.2 ngifike ngithatha idradi yeah ngimnike unhlaka ahambe hawo kuphelanga ngisho 30 minutes abuye unhlaka mebuye unhlaka angene ekhaya etoilet ayenze lento naye ayenza angibize naye angibize siyiready yeah angibonanga uyenze kanjani angibize siyiready athi angibhene hayi ngishaya amabili ngishaya amanye amabili hayi ngizwe ukuthi hayi ngasinda ukugula kwanqamuka yabo athi ngikutshelile ngathi ubheme iwunga ngithi mina yabo nhlaka uqonda ungitshela uSiya ngubheme isiwunga athi yena kodwa ungamtshela ukuthi sengikutshelile hayi sibhemeke leli damu siqede bese ngithi akahamba ayothenga enye ngalo 80 rand lo usalile ahambe hayi sibhemeke etoilet sibheme bese yahamba bese ngiyabuya nami endlini ngicleane ngeze ingane ngenze yonke into ngoba usisi wami usebenza ePick n Pay Waterfall yeah uma ngo8 ebusuku umbali afika usisi wami ntambama hawu kho wasuba right kanje ngoba ngikushiye nje ugula awuyazi ke nami ke ngimgoqe ngimnyisele ngoba phela ngeke ngimtshele straight ngoba useyafana yena usefana nokuthi usewuma usewubaba kumina ngiyamhlonipha ngimnyisele yathi hayi okay kodwa manje uyabona usisi wami ukuthi hayi sekukhona izinto ezinokushoda yabo siyangigulisa lento sengitshontshe insipho u2 kg bensipho kusisi wami methe thenga u2 kg laba bawu6 phakathi bensipho sengitshontsha bona ngibadayise sengithatha izinto nje ekhaya ngidayise hayi usisi wami agcine sengibona ukuthi khona i-drugs engidlayo angithatha ehlale nami phansi ngimtshele ngithi hayi iwunga ngayibhenyiswa uSiya athi uSiya muphi ngithi uSiya lwala ekhaya ingane kaMalume naye uSiya uhlala khona la ekhaya ingane kaMalume hayi amlinde uSiya abuye emsebenzini mebuye uSiyana usisi wami ambuza athi uSiya soyenzelani lento yenza ukuthi ubhemise ukho iwunga ucabanga ukuthi izomenze njani yena ekubeni ibihlula wena uwumfana yena intombazana uthi akenze njani uyajabula ke njengoba eseyekile ngisho ukufunda lento akade eyifundela ngoba bengifundela ukuba i-social worker ngithi ngifuna ukusiza ingane eziyintandane ezivulekile njengami nami ngikhuliswe yiwona ama-social worker ayahleka usiyabaleka usisi wamadini thatha uplastic omnyama mphekhela ingubo zakhe zonke athi akahambe la ekhaya akahamba yokubuka ababwakhe ngoba isho ukuthi unomthelelo omubi lento ayenzile kumina angayenza naseyinganeni lezi ezincane esakhula kwasho kona ukuthi umxosha sekulethi lento isingenile ngaphakathi sengiyakwazi la idayisa khona sengiyayazi ukuthi imalini mangabhemile angibi semudini ngivuka ekseni ngihlinile ngenza izinto nje ezibhedayo kokunye uthothi ngiyayisola ingane yami yangibamba mama yethi yadlala mhlambe mangilambile qalekile ngishaya uarrost sengishaya ingane ngembibizani iqhuma ingane yophoseka lapha etshanini engiyibuke kubuye kusike ngithathe ngithulise kodwa sengingasenaso nje isikhathi mangifuna ukuhleka mina ukujabula kufanele ngize ngibe ngiqale ngibe nemali yokubhema ngibheme bese ngihlala nomndeni wami ngibe right hayi impela kunzima raza ayikunzima yabo ingane yami angazi nani ukuthi mhlambe ngisangayikhomba yini angazi ngane yami ngigcine 2014 ina 2 years namhlanje ina 12 years yathathwa ngisho nama social worker ngizwa kuthiwa iseMalvani angazi maphi neMalvani
kodwa usisi wami uyazi ukuthi yimaphi, mina angazi. Impilo yami nje iphelile, ngi-useless nje, iphelile impilo yami, iphelile. Ngihlulekile ukuba umama o-right enganeni yami. Nomndeni wami-ke awukho right, ekhaya abantu bayiqashele, bayinakela iy'ngane zabo. Umamncane ngamcela ngathi cela ngenzele i-ID na, wathi angiyeke ukumbangela isicefe, akuyena owabulala umana. Yabo nje ukhulu wami ozala umana bamhlanyisa ngekhanda, kuyimanje usemgaqweni ujaha imoto uyehla uyenyuka ney'moto. Angiphumi nje ekhaya i-right, impilo yami nje i-mess up, ayikho right. Kodwa nginethemba lokuthi impilo yami ayiphelile la, ngisazoshintsha, nginesifiso sokuthi ngisazoshintsha, ngigive up-ile futhi ngisazoyilungisa impilo yami nengane yami. Uyabona manje ukuthi umlando uyayiphinda manje, since nawe ukhulele kuma-social worker, manje ingane isikhulela kuma-social worker ekubeni yonayo kodwa inayo umama. Lento e-wrong kumele ngaba yenzeke, kumele ngilwele kasekuqaleni ukuthi indlela engikhule ngayo nengane yami engakhuli ngayo. Isiphi lesigaba esize sifika kuwe ekuthenini manje ugcina uphume ekhaya? Ukhulu wami lo uzala umanje ngoba ngisho mawusahleli naye emini sekuseni isemini akanankinga, kamnandi. Uyabona nje futhi ingane yomntanami yabo kamnandi. Hayi kodwa malu ebusuku, hayi angazi ukuthi ebusuku kusuke kwenzekeni. Hayi ebusuku uyakukhipha ngempela, thatha izinto zakho ayilahle lapha ensimini, zonke iy'ngane zey'ngane zakhe, akakhethe ibala lamuntu. Ufuna ukuba yedwa. Asixoshe ebusuku, sigcine sesilala emzini yabantu. Ngilala kamngane wami kabuhle kaMhlongo, ngilala emzini yabantu. Ngagcina ngisuka nakhona ngaya kababa kaShange kaDumakude, ngahlala kababa nakhona. Ngokuthi nakhona ngike ngenza ama-mistake kugogo ngisakhula, yabo. Sagangile lento yokuhlohlana nabangani. Sivunguvula endlini kagogo, ugogo behlala eClermont, thina sihlala kaNyuswa. Makuphela inyanga afike engilethela ukudla nemali, yabo. Yazi ukuthi ekhaya mangabe kuyingane zodwa, gcina sekuphenduka la eJackin House, kuyadakwa khona, niyaphuza yonke into. Mase abangani sebebaningi la endlini, sengiyahamba ngiyogqekeza ekamereni lagogo ukuthi abangani khona bezokwazi ukuthi balale endlini kagogo. Manje ugogo leyo nto yangamphatha kahle, wagcina sengidubile ekuthenini wazi wakhipha ngisho amagama ukuthi ngisho efa ngingezi ukuzomgcwaba umakababa, ngingezi ukuzomgcwaba. Hayi ngadinwa, wangivulela ilontuzi protection order Hillcrest emaphoyiseni ukuthi akasangidingi emzini wakhe. Ngasuka ngayihambela-ke, ngaqala ngayihlalela ePinetown, ngashoshoba ePinetown. Athi ngisuka ngezwa kuthiwa ubhuti wami ufikile, kade ezongifuna ugogo usesibhedlela, uthi baphelele bonke abezukulu bakhe, mina kuphela ushoda ufuna ukubona mina. Lo wayethi akangifuni, ufuna ukubona mina. Hayi sho ukuthi obhuti bami baloke bengangitholi. Hayi bafika, hayi bengangithola ama-weekend azaba amabili. Hayi ukuthi ngelanga ngangithola ubhuti wami, ngihlangane naye ephuma emsebenzini ngoLwesihlanu, athi hayi bo ugogo usesibhedlela uyakudinga, kade mfethu ayekhala ngawe. Anginike u-R40 ubhuti wami, athi angigibele ngigoduke uzongifica ekhaya mese yangithatha sihambe sesibhedlela kugogo. Ngiyithathe mina le mali ngibheme ngingayi lapho. Mhlampe kwaphela 2 weeks 3 weeks ngezwe sekuthiwa ugogo ushonile, ungcwatshiwe. Ngingayanga kuyena, ngingambonanga, ngamzwanga ukuthi befuna ukuthini nje, kade ngifuna esibhedlela. Kwasala-ke kuwumuzi wodwa-ke, ngangokuba manje akukho muntu, umuzi nje umile ungenamuntu, u-empty nje. Komalume khona ukhulu uyagula ngekhanda, uyehla uyenyuka, naye uhlala yedwa.
Uthe ugcina umuntu owenza i-shoplifting. Yeah. Iqalaphi kanjani? I-shoplifting yami iqala ukuthi mangabe ngidinwa ugogo engivulele i-protection order ngihambe ngiye ePinetown. Mangiye ePinetown ngithole indlu eWestmead eMawosi. I-rent u200. Okay, anginayo indlela yokuphanda engenza ngayo ukuthi ngizokwazi ukuthi ngirent. Yeah. Ngihlangane nenye ingane yaseNtshanga uSindi eNtshangeni Town. Umnganami. Siba bangane sizwane uSindi kushaya i-shoplifting. Yeah. Angifundise kuSindi untshontshe lokho esihamba naye athi angime ngithiya amakhamera ntshontshe yena. Elokho enza njalo. Hayi nami ngcine sengibona ukuthi owenza kanjani. Hayi nami ngcine sengihambela ngedwa ngihambe ngiyoyintshontshela ngibuye ngidayise. Bentshontshana mhlawumbe wenza malini ngosuku? Yini nje bi-target uthi hayi mangithole lokhu nje. Yabona ngithi bengiwathatha eGaza Sanlambe engiwathatha amajini eRebet awu2 amantombazana 2000 wo2 mina la ngaphandle ngoba abantu bathi half price 55 futhi mina ngizothola 1000 ngawo2 bengidila nezinto zokugqoka nje ingubo. Yeah. Buye ngibele ngize la ePavilion ngishaye nakhona la ePavilion eGaza. Pavilion bagcina sebebeke nesithombe sami esekuthiwa the most wanted thief shoplifter. Ubona kanjani uthi uzongena? Ngitshelwa abanye kobhululu bami esonta nabo ukuthi hey ungasayi ePavilion izithombe zakho igcwele isenta ziyadingeka. Ngini mina yethiwa ungalingi uzoboshwa hayi ngayiyeke ePavilion. Ngaqala ngathi Hillcrest ngashaya iHillcrest. Manje iHillcrest khona izitolo lezi ezincane ezibhedayo Ackermans in kanti nabe ngishaya oSportsini oTotal Sports eLgazi ngoba nase Speed bengushaya uSpeed ePinetown eSanlam kukhona ubhutike engisebenza nayo osebenza khona ngaphakathi. Uthola ukuthi mebeke iCavel mhlawumbe ubeke usize 6 waka right. Yena uzothi mase sengathi uyolahla udoti umgqomo ngiyazi ukuthi emgqomeni khona uleft. Mase sengidayisile siyakhatha. Naye ke wagcina imshubeleke shuthi esenza ideal nabantu abaningi. Abanye sebefika esitolo sebevele befaka u20 rand u30 rand phakathi kuyiCavela kanti abanye abasebenzi bayabuka namakhamera yabuka. Wagcina ebanjiwe ke nayo kanjalo ukuthi lo uyena osebenzisana noSinawani ukuthi bantshontshe la esitolo. Waphelelwa umsebenzi bamxosha bambophanga kodwa bamxosha bamnyekisa umsebenzi. Kwaya ke razi nje bengishaya shoplifting hayi ngaze ngaboshwa. Mangiboshwa shothi ngiboshwe 6 months. Mangiphuma ngithi ngiyahamba ngene. Ukuboshwa kunjani mfethu awuchazi nje awube deep nje. Uyithola manje usuyaboshwa into obungazi uzuyicabanga empilweni yakho. Hayi ukuboshwa kuyona into enhle. Akuyona indawo yokuhlala umuntu. Ijela kulona indawo yokuhlala umuntu. Uboshwa phi kanjani? Ngiboshwa eSanlam ePinetown eHulwete. Ngishaye ngintshontshile amapheya awu2 ezicathulo zabantu besifazane ngoba mina mangena esitolo nje bengumuntu wesimame bekuphoqa ukuthi ngiye kwi-aisle yabantu besimame ngoba ngeke ngiye bafanele. Ngishaya icathulo ezuthule li-security esemnyango lentombazane liyangazi nami ngiyazi ukuthi liyangazi kodwa ngase ngiriska ngoba ngidinga imali. Nazana kanjani ngokuthi uyaganga noma umuntu enazanayo na? Ngokuthi ngiyaganga noma engakaza ngibone esitolo sakhe ngiganga kodwa kwezinye izitolo ubeka ngibone noma ebona ngidayisa izinto ezinama-price sothi uyongena uhlangana nami ngihambe ngiyadayisa. Ngingene ngime ngokuthini ngizomaka mina mase ngifuna ukuphuma ngalesikhathi ethi she ngizovele ngiphume mina ngibaleke. Hayi kanti naye ungimakile manje sengiyifihlile icathulo esikhwameni amapheya u2 isicathulo lesisodwa 300 zombili 300 futhi sikuxeba. Hayi manje ngithe ukulwethe ngiza ngala
hayi lo sisi akanginike ithuba ngithi ngiza ngala akanginike ithuba engiyabu akusekho ke manje ukuthi ngiyikhiphe phela ngiyiphinisele lo muntu amehla akha kumina ngqo ngisho ngiyangala hayi nangu la ngiyangala hayi ngivele ngithi hayi ngiyaphuma la khona ke lo ifoni khona ifoni ebengiyiphatha ayisebenzi ngidrayisile ngale foni isiqwembe nje mase ngizofika ngakuyena hayi ngidonsa ifoni hayi ngiyikhulumise nefoni hayi mina ke razi ngisashayisha uplifting awangeke uzungibone ngoba bengiqondile unganqeni ngigqokele uniform yasespa ngisuka phansi ngaphezulu utshe ukuthi umsebenzi wasespa wena gqoke nalento abayigqokayo ekhanda ezimhlophe ezimnyama gqoke zona usoyithetha hayi umsebenzi wasespa uzobuka la yebo ya mase ngiphuma hayi ngiyikhulumise nefoni sengikuyena lo sisi ngiyikhulumise nefoni hayi ngidlule kuyena mangiyaphendula ukuthi hey ngiphenduka athi woza la ngisho ngithi hawu lo uyadlala ngiyilapho athi woza la angivele ngilahle phansi nale foni ngibaleke esanlami khona itebhisi lezi vele ngibaleke ngigijima nama security lawa sesanlami center bangijahe ngibaleke shiye phansi isikhwama lesa sinecathulo ngibaleke ngiphume esanlami kathi sengiwelele espa phesheya komgaqo ngibanjwe ukhagada basespa hawu sengijahwa namaphoyisa ngubona ngo-SAP ukuthi uqhamukephi nini ngathi ngiyaphenduka awu sekukhona namaphoyisa sengijahwa namaphoyisa hayi bangibambe lo khagada lo hayi beza fika ngibamba amaphoyisa ezeke nalo sisi kuthiwa yini kuthiwa hayi lo usentshontshile la eWoolworth futhi akaqali lo uhleze bonakala ephuma la ukuthi ubuke konke akazi simbambe right handed hlezi simbonela ngaphakathi sithi sommaka masithi siyabona akasekho hey namhlanje ke simbambile kuthiwa ziphi icathulo emasingena ngaphakathi eSanlam la eCenter anazi icathulo egingeka lapho kuthiwa nazi icathulo ayintshontshile bangithatheke bayongivalela kwenye indlela lapha ezansi la ulinda khona iveni fike ke amaphoyisa ngibhalisa istatement abhalise yonke into thiwa nginayo imali yokukhokha ngithi mina ngikhokhe imali thiwa isicathulo esisodwa nje bese u300 shuthi sisodwa ngizokhokha u300 waso bese ngikhokha u600 wokuxolisa sisodwa shuthi kahle siphe alilodwa fanele ngikhiphe u900 ngijike futhi ngiyishiye hey ngathi awungeke ngikwazi ukwenza lokho kwalona 900 anginawo ngisho u5 rand ngeke ngikwazi ukwenza lokho ayibangibopheke afika amaphoyisa akangithatha angibuza imibuzo ukuthi ngigangelani ngigangiswa yini bayitshela ukuthi ngifuna ukurenta mina ngiyarenta la ngihlala khona kuthiwa uyaganga unamo urenta kumele utshontshele abantu ngifanele ngenze ngitshontshele abantu abamnyama noma ngitshontshele abelungu angithi ngitshontshele abelungu into zabelungu lezo abantu abacaphuna kusala angigangeli umuntu omnyama hayi angithatheka amaphoyisa ngihambeke ngiyohlala lento le police station ePinetown police station ngiyanuka lapha epolice station osonginja iyaqhelana lento ukudla kwakhona kugcwele amanzi hayi ngihlale kusasa ngihambe ngenkantolo mangifika enkantolo ngibingelela imantshi ingibuza manje ngisho ukuthi hayi angiphiki icala ngiyalivumathi manje ngihambe ngeWestville 6 months eWestville hayi ngihambe ngithatha amaphoyisa ngilinde ezantsi hambe kufika uwola ngo1 ngene kola ngihambe masifika dilizwa abafana ngiyaqala ukuboshwa dilizwa abafana sekuyahanjwa ke manje kuwe medium emantombazaneni behleka abanye ngangiboshwe nabo ke nabo abanye sibaningi ka be shoplifting abanye ke baphuma khona eWestville bebe enkantolo ama house breaking yini macala ahlukene masifika lapha hayi lezi ziyayiphumela lezi seyijwayele sengimele kuphume mina kola hayi salwa nephoyisa ngaze ngaluma yini angisafuna ukwehla ngiyazizwa iboshwa kuthiwa balethe baba balethe sobenza wonke umkhuba wejele ngikhala minye embezi sekuphelile ukusa manje siyaqathaka ngikhalani mhlawumbe amaphoyisa azaba u6 engibambe ngikhipha kola
engiphume bahambe bangise reception la kuhlalwa khona mawusafika sibhalisa amakhadi labo blue card bakhona sibhalisa amakhadi silale sidle silale ngakusasa siyesibhedlela siyocheck izifo oma HIV na ukukhulelwa TB BP zonke lezo zinto before ye sectionini hambe ngesectionini hayi ngifakwe endlini hayi ngihlale one day u2 years lapho usuku olodwa hey umbhede la omunye ecele itoilet la usinki la uyadla la uyabhosha omunye la endlini eyodwa hey amantombazana abanye badlala ikhondayi bayakhombana amantombazana athandana wodwa khona bamantombazane kodwa bamadoda hey ejele abayakhombana ukuthi hayi lo intombi yami lo ngiyamthanda lo intombi yami benzani into ebhedayo bakopana zonke izinto engasile le mawugqoka izinto eziright bakuphuce bakunike izinto ezidabukile hey ngayibuka ukuthi ngeke lempilo le ayikho right akuyona impilo leyo efanele mina indawo nje khulume noJay epassage ke ehlukene khona ijuvenile khona iMorningside khona iMasgrave yeah njengangaphandle ijuvenile ingane iMasgrave ohobo kuhlala amapharo amantombazane lawa ayimgadagada la eqhekeza yenza yonke leyo ababula yebo laba bama-fraud o-shoplifting bangala eMorningside ngithi hayi ngeke cela ukuya ngala eMorningside ngoba mina ngangifakwe ngala ngesimo sokuthini uwarrant wayengifake ngala ngifika wayengenayo indlu ngala yabo angifake ngala athi mase kufika uMamTembe umphathi waseB2 ejele yeah athi mase kufika uMamTembe ngizokhuluma noMamTembe angimove angilethe ngala kodwa naye office uzoshiya ebhalile ilist iphepha yeah ethi hayi okay nami ngahlala 3 days ngala eMasgrave hayi ngiyabuka izinto ezenze ngala nami bangithathela nami bangikhumulisa ngisaba hayi uMamTembe afikeke ngosuku lesithathu ngiphume ngingala phuma manike hayi ngalana akakuhlukunyezwa uyitholile indoda khona la ngizanendaba hlalo glama ke ngala hayi ngihlale vele ngishaya 6 months hayi ngihlale ngigcine sengijwayele hayi ngibuka lengane iloku ngijwayela nje yabo ingane ile nhlobo leyo khamba yabo Anita kuhle idakhe elihle yabo usebenze office usebenzele warrant uphekele warrant ojele laba basigadayo yeah engibuka manje lengane yabo ingikhonzile nokungilethela ukudla ingilethela isinkwa wophina bath orama yabo hayi basha bangani bami ngisengibatholile la ukuthi hayi musukudlala kancane wena bebengibiza ngomandisa yabo leli lithi khomsile la sekhaya umuntu wangasekhaya ePantown naseThekwini uMandisa nasejeli ngibiza ngomandisa uMendi so hayi musukudlala kancane wena ubone uSanethu uyakufuna hayi nangampela hayi nami ngiyaqala manje ngiyashintsha sengiphenduka manje nami ukumjita ke manje ngisengijwayele sengiphenduka umjita hayi ngimsheleke uAnita hayi angayidonsisi angayidonsisa ngiqoma uAnita angitshele futhi uthi kade ngikufuna wena manje uloku uyalena libelo kulala hayi ngitshela phela mina ngazi mfethu mhlambe namadodeni la ngeke ngazi athi hayi mina ngithandana nabo hayi kube mnandi futhi sesiqhuba isigwebo nje ngaye yabo sesiyayihlalela siyayijokela hayi boza afuna ungimuva ngisho endlini yakhe la ehlala khona sefuna ukuzohlala ngala kumina hey eze futhi azohlala kube mnandi nje siyayijolela siyayiqabuzanela hey erazi amantombazaneni ikhona imkhuba hey hayi siyayijolela hayi sekufika isikhathi phela sokuthi kwenziwe njalo into engakazi ngiyibona khumula intombazane lale phezulu khumule nenye wakwabona isibumbu phezulu kwesibumbu ewesivile hayi ewesivile so hey kade saboshwa thina hey
Senzeke lento esibumbu phezu kwesibumbu. Hayi siqhubeleke isigwebo, ayisiqhubela isigwebo. Hayi umuntu kuze kufike usuku lokuthi uyele enkantolo, ayele enkantolo. Cha, iyasebenza yona lento le. Uzofika kuvuthondaba? Hayi bo nami ngathuka ngempela, iyenzeka ngempela. Ngempela. Kuthiwa nje isikero omunye ungena nje kanje. Hayi. Abanye benza ngemino, abanye benza njengoba ngisho, abanye uthola ukuthi njengoba sinika ukudla kulethwa amarashele yabo. Umuntu afaka ikhondom kuyirashele. Ayidontuza omunye kuyirashele. Hayi benye intombazane yahleshukelwa yirashele cabanga. Yabola isinuka ngasekho umuntu ofuna ukuhlala naye esectionini. Yahamba esibhedlela phakathi eje sahluleka esibhedlela wahambiswa iswe Eddington. Bafike bamkhipha irashele Eddington. Selibolile ngaphakathi seliyingcucu. Ubuthi ke masutholakala ukuthi udlala isikhondayi le. Bese siqhuma ndoda. Awubushawa ndoda ushawa uphakamile. Shawe ngathi uphakamile. Kufana nalento ukuthi abantu bathi emantombazaneni khona inombolo. Ayikho leyo nto razi. Ukuthi emantombazaneni khona inombolo? Ayikho leyo nto. Ayikho ngikhuluma ngeexperience into engiyazi. Yabo uma intombazane muke wathi entombazaneni wash. Uzozo. Yahamba yaye office. Uzobizwe office ubuze ukuthi yini uwash, uqonda ukuthini uwash. Uchaze lento echazayo kuthiwa ohlala phansi. Into edla lobu isikhondayi. Ayizwile isikhondayi. Hayi isikhondayi. Ngiyaqala namuhla nqa. Hayi isikhondayi siyasiqhuba. Isikhazi noma kuyinto ebhedayo kufanele nifihle ngoba niyashawa. Futhi munebhadi ke ujele osuke esebenza meke weza ukuthi udlala isikhondayi ngoba wanibuka igazi lenu lama wanganithanda. Hlalise phansi razi ukudonsa idoki ipiri. Isho phansi kwenyawo, isho phansi kwenyawo. Nikade amadoda noma abantu besifazane? Abantu besifazane. Abantu besilisa abangeni. Kwamithi lento le. Into edala babengena abantu besilisa. Into edala ukuthi bangangena abantu besilisa njengoba kade ngichaza ukuthi mufike ejele awuyi esectionini ungakaqala esibhedlela ukuyocheck ukuthi izifo ukhulelwe ini. Should nayo le ntombazane icheck ibonakala ukuthi ayikhulelwe ayinalutho. Kanti ebusuku kunojele onokufika ayivulele. Benzane njalo ke la ibenzana khona kanti intombazane izovela imithi mayimithi intombazane mase kuphenqwa amafile ngoba wena wafika ungakhulelwe la nawo amafile ayasho usumithisiwe yini umithisoba bizwa ama social worker ichazeke ingane isho ukuthi ujele abizwe ukujele futhi naye anganqabi asho ukuthi kanjani ujele ukwazi ukuthi yilengo phela lezi ulale nesiboshwa uzusimithisi always unomfazi lo jele owenza lento thiwa ke intombazane le uzoyibhelela uyathanda uthanda lo 1.5 uzowukhipha uyibhelele ingane uzoyondla umsebenzi uphelile ngoba shuthi baningi ojeli obube iboshwe obuzenza kanje kungaveli lo kwavela ngokuthi umithi yabuzwa ingane bevula nini yasho ingane ukuthi bevula ngophasi 1 2 seyilele zonke ibo kwazi ukuthi ijeleni mastiwe likhiyiwe kanti lo uyavula uyakhokhoba ingane loke iphathela izinto ezimnandi angithi uyazi musejele umuntu ezoqhamuka noplastic wasemnyango uma smoke beef oma drink yonke leyo nto ingane loke ithiya ngalento uthi uyiphathela izinto ezimnandi ejele ubusiness inkwesi brown nophuthu mihla namalanga manje ingane ibona uRich ididisa ngoRich nama 20 ogwayi ngama 20 ogwayi achaza ingane waphele lo msebenzi lo shuthi kusuka lapho batshela nomfazi wakhe ngazi ukuthi umfazi wakhe wenza kanjani kodwa yena waphelelwa umsebenzi kusukela lapho kwathi abantu besilisa nomo emantombazane ukube leli thubela lehlela lentombazane la lehlela wena ungenze njani
abantwana bengaka Hey. Hayi nje Razo, to be honest. Yeah. Ngoba yabo lapha leya ndawo. Yona ngeke ngisole nami ngangakwenza isimo salapha yasempilo ephilwayo lapha. Isimo impilo. Ayibo Razo, akudlala ukuthi ekseni go4 u2 slice iparish nakhona elingenashwela iparish ngoba yigama ukuthi iparish empuphu amanzi kodwa hey yabo go4 uzoze uphinde udle go past 12 go past 12 udla u5 slice nejuice ijuice yalapha yenzana idischarge manje kuyiphuze lo juice yenzana idischarge kodwa bona phela abanandaba naloko ntambama uzodla ikabishi elicwecwe ngathi belicwecwa abantu abangathandi noma engathi belifaka ubhushi ukuze licwecwe lekabishi uphuthu la khona buhlaza uphakelwa kudushwe kwanje yabo nje ijela kuyona indawo yomuntu ophila umuntu oright plus mungena lapha kubhalwe la udongweni ngamagama amakhulu ukuthi hluza ingqondo kampela manga ukuthi ungene nje uhlangane nawo hluza ingqondo yakho vele ubonza eliyanqamuka okay Wosikho uma umuntu wesilisa uboshiwe into engabona ukuthi mina yangihlukumeza kakhulu mangiboshiwe ungabona umuntu wesifazane ngamehlo yini ehlukumeza umuntu wesifazane mayeboshiwe kuyafana Razo into eyodwa kuyafana ngoba abanye ubona beze bevele emawindi thina ke ngenqamba mangithini besina umkhuba yabo mongabe usebhithula kuthini nalapha emedium ebafaneni siyakwazi ukubonana emawindini yabo uthola ukuthi umfana uvelile ewindini awubone ukuthi uba athi kanje so khumula siveza amabele siveza ibumbu uyabona nayo usebhizi umuntu useyaphehle ubona la useyaphehle sihleke amanye amantombazana azakhumula impela dunusa abheke ngakubona dunusa kushawa izandla kuhleke ayona leyo nto iyalimaza kakhulu ngoba umuntu wesilisa umuntu wesimama bayadinga ukuthi bahlangane bahlezi behlangene wayicaba umuntu wejele lento vele wayiplan ayena wayiplan phela ucaca sokuncishwa lona hlahla ngobo yes ingakho ukubona nojele beze bengene eziboshweni uyathola kumfazi wakhe methi uyabuka isiboshwa sifresh nomfazi wakhe yabo sengenela isiboshwa nomunye ubaba la othatha iziboshwa la ugange kabi udrive ohambisa iziboshwa ngohola wole wezwe kange kabi amantombazana awafake ngaphambili ke mase shintsha igi athi vula amathanga siboshwa ngizobhelela vula and imekuthole kahle futhi ngampela intombazana entekenteke hawu uyakushisa uthi ngibhelela athi udaki waboshwa yimina ayiqedile ingane ayiqedile ingane futhi ahlahle nabantu besifazana kumele bedrive abanye abantu besifazana kodwa phela niyophuma nidlubulundele kulo muntu besifazana ngoba nikhohlakele kanje akulula Raza leya ndawo ayibone leya ndawo extendiwe leya ndawo umuntu wakhe ijele mina ngimazi ukuthi unenhliziyo enjalo ngisho endlini ngisho ucabanga ukwenza into ebhedayo ukuyibulala ke noma ukuyilengisa ngeke ngisho usukhalle negazi ngeke ngoba ngisho ibhandi awungeni nale sectionini ngisho intambo yeteku ingakho makuthi umuntu uyibulala ejele mina ngivele ngibona ukuthi amanga lawo ndayikho akulula ukuyibulala ukuyilengisa umuntu wakwayibulala uyedwa ebafaneni futhi nakhona ezibulale ingane ezibulale ngokuthi ayigoqe ngosonginja bese ethatha igaslight ashisa endlini abange ihluke nje ubona ukuthi umuntu ongazenza leyo nto mhlawumbe kubona labo ukhona owamenza eziboshweni ngoba zigangile iziboshwa zithi ibulala umuntu la kuqhamuka iphoyisa ndoda kube kushaya izandla kusina ingoma iphoyisa litshethi kusina ingoma kanti uyafa umphefumulo la esente bashaya isekele ngane abantu yafa ijele la kubonisa likhulu waphinda wangena emva kwalapho
angiphindanga kuze ube namhlanje futhi angifisi ingako ngahlukana ne-shoplifting ngancamela ukuyiphelela ngecardboard nethini noplastic hayi ijele ngiyabonga kunamahlebezi athi indoda yakho lothandana nawo nathandana esikoleni ya kwenzeka kanjani manje ukuthi amanye amakhaphuli ahleli komhlanga asebenza kahle nanobabili indlela emgaqweni kwenzeka kanjani sithandana esikoleni Razo yeah nifunda ba mina ngangifunda u5 yena ifunda u6 nibancane kanje sasiyingane phela sayingane lento mucabulile umuntu ufike ekhaya usho hey wema usawu ngicabulile sithandane 5 6 7 ngize ngiqedeke mina esikole ngoba yena akaqedanga wagcina ka8 sithandane ngoba nginaqashe eMawosi wafika futhi ngahlala futhi naye ngokuthi ke umuntu ogangile laba ube nabo bewu3 sihlala nabo bewu3 egangile yabo enza amacala ngayililanga kwafika iforum yabo ifuna ukusibhubhisa manje iforum eshisa isibhanqe naye ngamtshela ngathi mfethu mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngilimalele wena izinto ezenziwe wena ekubeni futhi la abantu bakwazi ngami ufike ngami yabo umuntu ohambayo ePine Town uyophanta waduba wahamba wangabuya kithi mhlambe mangaphosisi mhlambe 3 years 4 years ngingamboni ngabuya ngithe sengila Razi eThekwini ngithi ngiyobhema awu ngizwe ngomuntu esethi yakho ngithi mangithi ngiyaphenduka ngithi mina ya ngihambele athi hayibo kho wangiziya kini ngakuziba mfethu uba ukahle mfethu mina ngishayela angisabonani kwakubonana ngisha uArosta engqondweni nje kuduma ngiyobhema ngiqalekile ngiyobhema ngithi mfethu awukahle hayibo angilandela hayi ngifike ngithenge ngihlale phansi kini mangihlala phansi athi hayibo mfethu ngiziba ngempela kho ngithi hayibo ba yini senigugile nina nasabonani sesisi yabo Razi umuntu masesehambe wazi wagcina usumkhiphile emqondweni awu mfethu indoda yakho yakwa first year phela ngithi bese kukhona phela abanye yabo esemalini edlalisayo imali ngempela yabo wasuka lo akasekho lo hayi mangithi hayi ngiyabuka kahle hayibo avela ahleka ayimehleka ufakile ke la uyu wesiliva mehle akuvele kuvele lo yu ubuki umqondo uthi usandile lo ngimbukisisa mangimbukisisa ngithi mina sandile vela athi we hayi ngivele ngijabule athi hayi bumaphi ngithi mina ngise eYMCA ngithi ngise eYMCA athi hayi asambeke mfethu siyolanda into zakhe eYMCA bese siyabuya sizala uzohlala nami ngala ngathi angisayi kwakuyoyilanda lezo zinto angisafundi ukusuka eduze kwakhe athi hayi bomandisa ngathi cha angisafundi ukusuka eduze ahlala la ngiyophanda ngathi no ngihamba nawe angisasali kuwena lapho ke sahlangana sabuyelana kanjalo kuze kube manje si together nje sisasobabili siphanta sobabili sihamba sobabili abantu mabesibona uboweleni right si together nje Razi kuze kube manje sobabili ebhemeni ehamba wayevele sebhema naye ukhulume nje iqiniso honest ngingasho ngithi futhi nanidalelweni iwunga wayifundiswa yimina kodwa futhi akayifundiswanga yimina ngesimo sokuthini siqashile eMawosi ubeyidayisa iwunga mina ngiyayibhema yena uyayidayisa shuthi nje bengisuke Razi ngiloke ngigoqa ngenza ngibhema uyabuka yabo yena ngaleso sikhathi uphuza ugoloko uyabuka ngelanga kuyiweekend ngiyawasha eminyango bese ngingena endlini sengithatha ama packs ngithi ngifuna ukuneka mangisi ngiyangena endlini hawu usandile usebhema idamu ngithi nasandile idamu landeni ngoba uyibhema insango athi hayi ngikhathele mina okuhlezi ngithenga into engayazi ngifuna ukizwa lento engiyithengayo
Ekanti uyaphakathi ehlathini. Ngimtshele futhi ngithi Sandile, angithandi mfethu leyo nto ukuthi wena ubheme ihunga mina ngibheme ihunga. Mina njengoba ngibheme ihunga ngithandana nawe ungabhemi. Mina nginethemba lokuthi mfethu ngizoyekiswa wena. Manje nawe mase usubhema ubani ozoyekisa omunye. Athi hayi ngiyayizwa nje kuphela ngimnyeke ngoba vele ngangena idamu selincane elibheme yedwa lonke ngangena selincane abona ukuthi angiyithandi lento futhi esenokuya khona umuntu umfana kwakuba yindlu yethu kube yamanesi bese kube yalo mfana uMancane esenokuya endlini kaMancane uMancane kujabulela ukuthini uSandile uyambhemisa ngoba uSandile ubemnandi ubehamba ngisho nangethezi right nje iphathi imali ethi mefikile nje kuse thothi uzongishaya ngo-6,000 ngo-4,000 athi angiboni ukuthi ngithengani endlini mas rent angisho uma stand uyazi besithi thina mas rent emahosi lapho siqashe khona uma stand ubevula ibrayi mangabe kurente thina mhlambe sirentela 6 months 7 months same time ukudla hlala sobabili kodwa ungazi ukuthi sithenga ukudla komndeni ngoba yonke into yethu ihamba ngama 10 kg right sho lo mfanelo ke embhemisa ngokuthi uyabona ukuthi uyayiphatha imali yabo lokho embhemisa wagcina esedayise nemoto wagcina esedayise nezibhamu ngoba ube nezibhamu ezu3 wagcina esedayise nezibhamu wahamba ke sesixabana ke sekufika iforum ke ngemkhuba yakhe kade yenza yokuganga afika iforum waduba ke wahamba njengoba sesizihlangana la nakhona sizohlukana waye umuntu ozoya ukuyolungisa ilicense yakhe mina sonke lesikhathi into ebengingamboni ngitshela ukuthini uSandile osekude nempilo wayilungisa ilicense yakhe waphumelela shothi waqhubeka nempilo kanti iyahlehla sengiyathuka mase sehlangana la eThekwini yabo enye into yezinto eyayingithusa ukuthi awuSandile lana mina ngazi ukuthi umuntu usekude ingane le yakhe kabani ingane yami ekavukana hawu uSandile nti manje amabele zawadla ekhona uSandile uyisiboshwa kakhulu uyisiboshwa kakhulu nakhona nje kwenzeke idansolid wasuke wahlala ejele kakhulu 16 years eboshiwe umndeni onjani loboshwayo kubi ngala nangala umama ubaba ihlefilili yonke into hayi ngoba naye ubaba wengane yena uqoboke naye isiboshwa hayi wena ntino attract abantu abanje bona hayi nama ngazi raza hayi kodwa na uMasigebengu ngiyakubona hayi lutho ngiyatshela lutho serious raza mina manje ngikhathele serious hayi ngikhathele ngempela serious yabo lokho engisho ngikusho ejuleni kwenhliziyo yami ngikhathele ngoba manje phela makumele uyeke idakamizwe kuyiyeke kodwa inqola ihamba noseyini kungenza ukuthi uzukhathele wena kodwa ibaba zilona likakhathali ayingeke okwenza kube nzima ukuthi umuntu okwenza ukuthi kube nzima umuntu asizakale ayingeke razo ngimkhulumele mina ngingayiye mina ngingayeka mina ukubhema yena mesabhema mina ngingayeka ukubhema ngoba ngikhathele uma usudibana naye lona obukade usubambisene naye wamshonisaphi lo kade ngimusho ukuthi benemali ngamshiya phela yahamba plus akabhemi hawu right akabhemi hayibo umuntu ebengithi mangithi mfethu ngishoda ngento ukuthi manje ngekuphele ngisho 30 minutes manje imali mina ifoni yami mfethu sike kwenzeka ukuthi ifoni yami ifike ifoni yami kwenzeka ukuthi ntambama bebemsebenzi buya uphethe ifoni shothi uthando lunamandla lwedlula imali hayi ngoba hayi ngeke imali naku phela washiya imali wena wakhetha usikhotheni wakho ayukuthi sesigudlile naye sinemlando sinemlando hayi kade niqopha imlando naye akulula ngimbalekele kanjalo sinemlando masibuye sixabane okufisane shayane sigwazane kodwa omunye masenemali umbheka omunye azamthole umbheka azamthole kwakudimoni lini lothando leli nama ngazi
Plaza ngaze ekhaya mina ngavele ngaphuma ngedwa. Enganeni zamazi kababa ngavele ngaphuma ngedwa ngazi indaba. Wadliwa yini la engalweni? Maphi? La? Kagwazo yena. Vele ngabona. Kagwazo yena. Ngesikhwele esibhedayo njalo. Hey. Saxabana ekseni ngamduba wahamba oyiphantela yedwa nami ngahamba ngayo oyiphantela. Ntambama mase sengibuya ngidlalile la ngasenhle. Ngokuthi ngidiniwe. Ngithatha into zami nami ngindlale la ngezantsi. Isilima sidino ukuthi angilali naso ngilala ngezantsi kwaso. Sivele sithatha ibhodlela singiphahlaze nala. Hey Samuela. Ngiyibona nala sivele sithatha ibhodlela singiphahlaze. Ajike yena ngiqukule futhi angihambisa ngise police station Broad. Ngithi mina ngiyokwenzana eBroad athi hamba ungibophe ngithi uyahlanya wena ngiyenze leyo nto. Lethi liyabuza iphoyisa ngithi ayikhuleka baba si right. Athi awumfisi Mandisa ungibophe ngathi ngizobophelana. Yini ngizokubophela lona. Wayesaba kulezo insuku wehamba 2 minutes abuya. 2 minutes abuya. Angimanga noma uyithethe uzobuya ngibalekile. Noma mhlambe ngizombopha noma ngizoyibulala angimanga. Ahamba yophanda athola 20 rand 30 rand abuya athi mina mama hamba uyothenga into phela. Ngithi mina hamba yophanda ugcwalisa imali kube yethu sobabili bosiyabuya siyabhema. Ngeke ngibheme ngedwa ungabhemeli. Ngibuka ishiya imali ahambe ngithathe ngifake ephayitheni. Athi ebuya athi hayi sengiphantile ngithi nawo lo 20 rand ushile noma 30 rand igcwalisa kuyothenga into okubhema busuyabuya siyabhema. Xolise mhlawumbe baxolisa inyanga yonke exolisa. Ayikho inkinga mfethu kwaba yiphutha nawe ukudinwa kodwa udinwa into ebhedayo. Omunye uzojabulela ukuthi okay na intombi yami ngiyayibona ile ngezantsi kwami kunokuthi ngingabuyi at all. Manje udinwa into ebhedayo kungiyama unenhliziyo encane. Hayi unenhliziyo encane uyashesha futhi nokuphahlazana hayi. Mina ngibuye ngimbalekele right mase ngibona ukuthi unkulumo eseyageja athi uyakhuluma mhlawumbe sengimlapha. Athi yini ngithi ngiyamazi unenhliziyo encane. Kodwa futhi aphinda ayisola. Hayi yena uyayisola. Hawu kuyisola. Hayi uyayisola. Lo usanda una anger shoot unama anger issues. Yeah. Lapho uqinisile. Umuntu oright ayena umuntu oright. Angazi kusuke sekwenzekeni ngoba ngenza into manje esadiniwe. Kodwa mase sekubona futhi la kulimaze khona noma la akwenze khona something. Uyena umuntu oqala futhi. Makuthi kumele uye esibhedlela uzobusugezwa yena uzobusubelethwa yena uya nawe esibhedlela ahlale futhi akulinde ukuthi ba attend uyaxolisa ngala uyaxolisa. Hayi ngibuye ngam understand nami ukuthi kanti yini inkinga yakhe. Ukhule kanjani? Iphela iqala lapha inkinga because baningi abantu abanaleyo nkinga le. Badwa mawulanda emumva uthola ukuthi umuntu indlela akhule ngayo. Ayena ke vele okunye noma ngingakwazi konke kodwa okunye. Okay, nithe kusasa yena ozolandela. Kodwa manje ke ithandani ke kufika esinye isithandwa kuthe kumele kufike esinye isithandwa singabe sisafika ngicela sengumuntu onamanga mina kubalandeli be-NT1. Angithi yabona namhlanje bekufike mina. Yena uyaphanda. Kusasa kuza yena uzobe kuphanda mina. Ngiyashintshwana. Hayi kodwa kahle kahle kuzomela senihlukanise bese sinibiza nobabili ngelinye ilanga nizohlala la nobabili. Ngeke nisho nje nixoxele nomphakathi ukuthi nidlula kanjani einkingeni nigcineni lokhu neinto eyodwa kanjena ngoba basho bathi ayanihlukana ishophi sejezini. Hayi ndahlukana raza ayahlukana. Kola ngisho kufika umuntu akamona athi yamfethu yakhumbula ukuthi nokuthi kwamanje ngenze njani ngimtshele ngithi mfethu angisho ukuthi ungakwenzi ukufuna ukwenza ungakwenza ngikuphikisa kodwa kwenze kuthina sobabili. Hey bobaze bangibuka bangithi uyahlanyela ngengane ngithi cha ngihlanga ngitshela iqiniso. And futhi ufalafa khona wamthinta phambi kwami ngintombazana impela kodwa ngeke ngisho ukuthi ngalelo langa kuyophela ukuthi ngintombazana. Awuma kuyophela ukuthi ngintombazana. Hayibo we angifuni ukuthi hayibo usandile wami we hayi angifuni ukuthi hayibo bathatha angifuni ukuthi
Ayifethu sijabulile ukuthi sibe nawe. Malini owake wayenza enkulu lapha ku shoplifting? Oh, like mawungasikala ukuthi ngenyanga mhlawumbe ngangenza imali ukuthi. Ngenyanga bengikwenza 2.6 2.8 bese kuthi ngoDisemba kanje. Yeah. Nje bekuqala ibhizi kuDisemba bengibaphatha ngisho 5 or 4. Oh 5,000. Hey. Bonke abantu bafuna ukuba bahle ngoba kuDisemba. Yebo, hayibo Razo bengike makuDisemba mina ngigross ngithenga ukudla ngithenge ngigibele ngigoduke ngihambe ngekhaya. Ayi kube kona ukuthi we mama mina hayi usisi wami hayi angimazi unjani kodwa futhi angimsoli right. Yeah. Fike no plastic uqeqingile ukherile impela uphethe. Ukutshela kahle umbala athi lalela ke sisi. Awusebenzi ngiyakwazi ukuthi awusebenzi. O plastic bakho uzongiphindelela nabe emuva. Hey, azedla amanyala ngempela. Hayibo, athi hayi umbali, hayibo mbali athi wekho angidlali, ungafuni isixabane phindela nabe emuva. Hayibo ngijikisa ngempela negrosa. Kumele ufike uphethe imali. Hayi. Akayifuni. Akayifuni awusisi wami mina Raza akathathi lutho ephuma kumina. Ungitshela kahle athi awusebenzi showcase imali yenyembezi. Akayithathi inhlobo. Sike sixabane kokunye uthola ukuthi ngayengafika ngisasanda ukuqala ukubhema kanti ngizontshontsha kube right ngitshontsha izinto eziningi ngithengele ingane yami yabo omadanono islabs chocolate lezo zinto ezincane nezinto zokugqoka kamateku in ngathi nginike ingane yami islab saxabanana wakuthatha kodwa uboy wathi sengiyakuyeka nje ngoba ingane yakho suze wayiveza ngaphinda uzele la ekhaya uzele namanyala amawuza la iza uwena thina sifuna imali yakho sifuna igrosa yakho sifuna ukubona wena isiqu sakho ukuthi right uyaphila lo muntu ungasithengi awuyangijikisa mina usisi wami awuyangijikisa ngisho u2 usisi wami akawuthathi kumina akawuthathi manje nithini ngalobungozi bokushintsha amagama emgaqweni njengoba nje ukhombisile odwa emgaqweni ubizwa ngomandisi mangenzeka kuthi uyashona abanye osinawana bazoreporta ukushona kaMandisi kuzofika usisi wakhe ezokufuna afuna ukhombisile kuphambana niyenzelana into yokushintsha amagama niyabazi nomngozi bayo ukuthi kungakanani umuntu mayesethule ngasekhe emhlabeni ya kona uqinisile Razo iyabheda kodwa abanye bethu bashintshiswa izitori njengokuthi yabonje mina njengoba ngisuka ePinetown ngasuka ePinetown bengidayisela umuntu ngimdayisela irock ihunga ingidi kwafika abantu bacishe bangibulala ngasho ngathi ngiphathela umuntu sibanibani yabo bahamba abathi behambile ngabuka ukuthi okay lo muntu kulezi zinto angiphathise zona mina imali anginika yona unginikeza u80 ngedrugs uyangijwayela cela kwezokuphepha ocala kezomoya yebo ngahamba nawo ama drugs akhe kanti shuthi ngitshelwa yigazi ngoba umuntu asala mdayisela emva kwami bamdubula wathi ezezobheka lo muntu abamdubulile bafike bamshaya naye yabo kuba ngibalekanga babezoshaya mina ngoba ngabaleka mhlambe 2 days 3 days wathola omunye bafika laba bathola lo munye bashaya lo munye wezwa wethi uzofika uzobheka lo munye bafike bashaya naye ngabe mina lo ukuba ngibalekanga manje usandila saledwa hayibo abanye bayishintshiswa yiloko amagama amahlakahlaka ngoba kuwe kufikwe abantu bangakini bathi bafuna isibanibani osinawana bazokhomba bethu ngizonginika u20 ngifuna isibanibani uzomkhomba ukuthi hayi nani kanti mawushintsha igama noma ethi ufuna ubani ayasimazi lo yasimazi kanti uyamazi ukuthi uyibiza ngelinye igama osinawana Razo bayadayisana osinawana ukwazi ukudayisa ngo10 umphefumulo ubuphuma ngala amaphara inkinga
Hayi ayinkinga maphara. Actually ukuthi couple ikwazi ukukhuluma yonke. Ngiyasaba ukuthi njengoba ukwazi ukukhuluma wena, okungenzeka ukuthi umchita akakwazi ukukhuluma. Uyakwazi. Awuyakwazi. Uyakwazi. We. Awuyakwazi. Futhi yena hayi. Awuyakhuluma uSandile. We uSandile uyakhuluma ngaphela 5 hours. Kuye kuthini kuwe mawubona lemthambo emibili obisishile nje la ojoba khona. Sishila isekho. Sondela umbukela bona. Labo diya ababili abamnyama laba imthambo le. Isishile mangeni nalite la saphuma igazi. Hey. Still usajova khona? Angisajova khona sengijovela eSandile. uSandile mele ukukhuza. Kuthini ukuphawula kwakho ngokuhlanya kwabantu abehlanyiswa iTiki? Hayi inqwaba yabo Razo bahlanye ngibakhuza. Engangokuba naye uSandile. Khona omunye umfethu wemngane yakhe kwakuthiwa uMampintshi usashona. Awu. uMampintshi wayisilomo sala ekhaya phela leso. Ufana noyise. Ngibuya ngisho emncwabeni wakhe mina kubo egcekeni. Lo amsangane umsangane uMampintshi. Athi weshe. Umkhwela impela. uMampintshi wacishwa afundisa indoda yami iTiki. Hey. Kwasho khona ukuthi ngangikhona mangiyaxela uSandile wayesephatha ifoil. Thina siyajova. Yena uphethe ifoil. Sandile yini le ifoil? Abesho oqala uMampintshi. Athi ayikhuleka ndiso. iTiki ngifuna yizwe engasondela kuSandile ngavele ngayikhahlela ngonyawo yaphuma lapha. Ay uSandile uyamfela mfethu. Uyokhohlwa efile. Hey yahlala lapho athi yini ngamtshela ngathi lala la mfethu. Manje mawubhema iTiki uzoqhubeka neTiki. Mawukhetha mina uzokhetha mina. Uyakhetha ukuthi ukhetha mina noma ukhetha iTiki. Ayiwabona ukuthi angidlali ngiserious. Wagcina lapha akaphindanga kuze kubi namhlanje. Ngabe uyahlanya naye. Ayithiki izo destroy. Ayibaqedile iTiki. Hayi nanokuthi nje angimele ukuthi i-drugs ne-drugs efika wena uyalibhema. I-drugs ne-drugs wena uyalibhema. Awukuhlale nje la ukhona. Shuthi kahle awulingekanga wena la ukhona. Musa kwazi ukufaka amanye ama-drugs emzimbeni. Kanti sila isikhona abanye bethu asithandi. Asithandi. And kunzima ukuphuma kaWunga. Kunzima ukuphuma kaWunga. Hayi lo muntu owayenza iWunga ngiyamvuma hayi ngiyamvuma. Bayasho bathi usuke ubhekene noSathane ngeziqo zamehlo. Kunzima ukuphuma kawo. Ngike ngizwe abanye umuntu asho kalula nje athi yeke lento yeka ekufanele yeke ngisho ngithe kubuyazi lo sesi ukuthi ngihlangene noTakatulo njani ngaba kasho. But kodwa babukeli beMPTV sebe understand. Sebeyaqonda ukuthi labantu babhekene noSathane kanje. And idemoni uqobo lwalo idemoni lona ngqo. Hayi Thumbo embuzo nabe ngikubhalele yona. Okay, uma ucabanga wena ngokubuka kwakho ngokwendlela izimo ezenzeka ngayo. Yini ongamele yenziwe abazali ukuvikela izingane zabo ukuthi ingangena ezidakamizweni? Hayi mina ngokusho kwami umzali nomzali ingane yakhe kumele ayigade. Umzali kodwa ngikuhlule ukubona ingane yakho. Mase sekukhona into eyenzayo ngoba uyayazi wena uma wawe uyayazi ukuthi hayi usibanibani akaseyena sekukhona into ayidlayo. Ukuthi kunzima Razo abantu bayaphuma baye ezikoleni kanti wena uthi umgadile kanti ezikoleni wenza into zakhe. Yabo? Bayaphuma bathi baye ema-library benza into zabo. Yabo? Manje hayi angazi ngathini kodwa nje ngingakusho iwungayona into eright. Abantu abayeke ukuthi besibona siphela sivethika phambi kwabo bona basafuna ukuqala iwunga kodwa bayabona ukuthi siyaphela iwunga bona bayiqala. Iyabheda bangayenzi leyo nto. And intsha iphelile ayisekho iwunga idila nentsha. Thina ngabe sakha amakhaya sakha imizi yobaba bethu sakha imndeni.
ithini esibhubhiswa iwunga fanele babukele kuthina umphumela wewunga ukuthi unjani fanele bawubuke kuthina sigcwele emgaqweni akekho wayecabanga ukuthi uzokhula abe street kid bengithi mangiza la eThekwini ngithi mangibona umuntu emile robotini ephafuza iglue vele ngivala iwindi ngigobe eTexini ngicashe kodwa namhlanje mina ola ngoba ngangazi ukuthi nami ngophelela la ngoba impilo angiyazi ngiphatheleni ekusasa ngilazi lengiphatheleni no ayi mina nginethemba lokuthi kuzolunga yize ke singazi ukuthi kuyobe kulunga nini kungelwe singaki zonke izinto zinesikhathi sazo okungenzeka mhlawumbe kwakhona ungena kwenezidakamizweni kwakuyikhona ukuthi nikwazi ukuzokhuluma nomphakathi kanje noqwashisa ukuthi hayi izinto ezinjengalezi zikhona kodwa u1 no2 mawungawugwema ungakwazi ukuthi igcine impilo yakho iphelele endaweni eright futhi makuthi uzolandela lapho esihambe khona nathi maningi amathuba ukuthi uzophelela emgaqweni umuntu ke useyoyikhethela yena kodwa nina ya nina bendlondlo nophapha ekhanda mawusubuke wezofika la ukusho ukuthi sidla amaningi esakeni siyabonga bafowethu indlela enisupporta ngayo uhlelo lukhula ngendlela eyisimanga siyathemba ke bafowethu ukuthi since usisade khona ezosilandisa ngokukhula kwakhe negemegema abhekane nazo ngene emajele eyithole umuntu esentshontsha ukukhulela kwakhe ngaphansi kwesandla sama social worker nokuyinto manje esiphenduka umkhokha ngoba nengane yakhe isikhulela ngaphansi kwama social worker izinto lezi eyidinga ukuthi ukuhamba izinqando ngoba igcine ngathi umkhokha nanokuthi ke okuningi kulele kuyusisa ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga uyokwazi ukubhekana noSathane lo abhekana naye amnqobe ukuze impilo yakhe iyobuyela esimeni ibe yilento akhule efisa ukuthi ibe yiyo bafowethu siyacela ke mawuqala ukubuka lolu hlelo ngale episode ucindezele subscribe button ucindezele na bell uhlelo olumalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu ngezidakamizwa nomngozi ongayithola usungaphansi kwabo ngenxa yokuba sezidakamizweni igama lami ngoprofessor ngoamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini nakamandlakazi ngakho ke mina sengincenga Sandile wakini wakamkhize wabe awu yike sangana kanti awu yike sangana kanti hey inkinga le hey wakamkhize kwamkhize futhi akho bantu hey hey bhubesi ngizomxebula mina ngizomxebula